Le ncwadi ibhalwe nguSiqiniseko The Prince, isihloko sayo sithi Nondumiso. Isikhathi zantambama, ilanga seliyelahla kunina, nezikhukhukazi zisondeza amachwane azo. Kunesiminyaminya lapha emgwaqeni, phela sekuyisikhathi zokubuya kwabantu emsebenzini. Nampa abanye bagudla umgwaqo njalo behamba bewujenge bephethe izikhwanyana lezi ezincane zokuphatha ukudla. Abanye abakwazi ngisho nokukhuluma ngenxa yokukhathala. Baphambana nalaba abangonogada basebusuku. Kugcwele lana erenki, ziyaphuma ezigcwele izimoto, ziyathulula ezinye kanti ezinye ziyalayisha. Amehlo akho mawalandele lolu hlobo lwekhumbi yakwaSiyaya ephumayo ngoba isigcwele idlala umsakazo ikhalela phansi. Phakathi kunomama obukeka esekhulile odla ingevu, okhulumisa wonke umuntu olapha ekhumbini, ungaze ufunge ukuthi ubazi bonke kanye nezindaba zabo. Ubuye abe nehabake kukho konke akushoyo futhi ngeke umphikise ngaphandle uma ukuthi uzethembe ngokwanele. Ngiyasala esitolo kaShezi, kusho uNondumiso nezwi eliyedlizelayo. Uyabonakala uNondumiso ukuthi ukude ngokomcabango futhi ibuhlungu lento le ayicabangayo njengoba elusizi nje. Afikelwe isibibithwane azibambe, aziqinise, azisondeze inyembezi emehlweni kodwa azibambe ngenkophe, aqalaze ngenhloso yokuthi akekho yini ombukayo noma omnakile. Ebese esula izinyembezi ngomkhono wesihlakala wejezi leli aligqokile. Hawu, Nondu, uwena lo, uyazi bengakuboni. Phela mina bengizibonela nje intombazanyana esikhulile. Uyaphila kodwa, bayaphila kodwa konyuvesi. Hey, awusaziwe selokhu wahamba amasolokohla ijuba likano. Ihe, bekuyini nje ukubuya ekhaya uzosiqalaza. Aphendule ngamahlonyana uNondu. Ngiyaphila gogo. UMazondi abuka uNondumiso phansi phezulu ebese yamoyizela. Ingabe usuyazi ukuthi umntwana muni? Athule nje uNondumiso angaphenduli. Amgquzule ngendololwane kabuhlungwana ebese ekhulumela sakuhleba. Ingabe sezingaki inyanga? UMazondi ekhomba isisu sikaNondumiso ngamashiya. Awusho. Ubani ubaba wakhe? Ezogcwala izinyembezi futhi uNondumiso emehlweni akhe efikelwe isifuthe futhi. Ngicela ukwehla. Kumemeza uNondumiso esho ebesukuma ecela ukudlula kuMazondo. Hawu. Bengithi sokwehla nje sonke lapha nesitolo kaShezi. Ehlisa izwi uMazondi. Noma mhlasimpe uyakubaba wakhe. Hayi phela khululeka ke wentombazane, ngeke ngisho kumphemba. Ukhonze bo kubaba kaSiyeza. He, ayiwakhula Nondu. Sehla isivinini sekhumbi ebese eyayimisa umshayeli. Kwehla uNondumiso nomgodlagodla wesikhwama esikhulu esinamasondo asihudula isikhwama sakhe ezama ukusikhipha emotweni adabuka umsizi kamshayeli. Awuthi ngikusize sisi. Amsondezele sona isikhwama asibeke phansi uMazondi azwakale sethi awu shame bandla. Ingane kaMphemba. Sivaleke isicabha, ayigxobe umshayeli isuke ngesivinini ikhumbi imthele ngothuli uNondumiso. Asale uNondumiso eyinhlwa emgwaqeni engumtshingo ongabethwa umuntu.